Ukufa komuntu kuwubala. Umuntu niyahlala naye manje, emva kwa-15 minutes uzwe kuthiwe akasekho emhlabeni. Nikade niplane into ey'nkulu naye, nikade niplane ngisho ukuthi ayi mfowethu sizohlangana manje ntambama ngo-5 sihambe siyoqedela leya nto ezokwazi ukuthi silekelele, sikwazi indlela yethu ukuthi ibheke empumelelweni. Kuthi ngalesi khathi usunethemba lokuthi izinto zakho zizoya phambili, usekhona umuntu ozokusiza empilweni yakho, avele ahambe emhlabeni, ungalindele. Ingakho kufanele ngaso sonke isikhathi umuntu oseduze kwakho um-appreciate, umnike uthando all the time, ngoba khona isikhathi la uzofisa khona ukumnikeza uthando uthole ukuthi akasekho, and awusophinde mhlambe ulithole nethuba lokumbona, mhlambe ngisho emaphusheni. Akazi ukuba ile nhlobo yomuntu othi uma ehambile abuye emaphusheni azokuvakashela. Ayikho into ebalulekile njengokunika umuntu ophila naye uthando, nokunika noma ubani omunye umuntu uthando, ngoba nempumelelo yakho awuyazi ukuthi ihamba intaza kwezandleni zikabani. Esikabani lesi sandla esehla senyuka nempumelelo yakho, okuyothi ngelinye ilanga uma uhlangana naso leso sandla bese uyaphumelela. Ukubona emndenini kunabantu abanganandaba noma bayaphila noma benza njani, noma bakhona abantu abaphila around bona abanandaba, bazi ukuthi bona bayibona, bekhohlwa ukuthi khona isikhathi sokufa, khona isikhathi sokudinga uthando lolu bukade unganandaba nalo ngesikhathi usazibona uphila. Kubalulekile ukuthi sithandane, futhi sizwane, futhi sisizane, futhi silekelelane, ngoba awulazi ihora lomuntu neminute lomuntu ephila emhlabeni. Ungamngisho ukuthi umuntu ungamthanda kangakanani, kodwa mase kufike isekhendi lakhe lelazohamba ngalo, uyahamba emhlabeni, usale kungathi umhlaba ugoqiwe wafakwa phansi kombhede, kanti cha, umhlaba onalutho, sanjengoba unjalo. Impilo elethe lento obungayilindele empilweni yakho. So musa nabazali bathande, muney'ngane ithande, munomzala mthande, munomngane mthande, and funda ukuxolela ngaso sonke isikhathi, noma ngabe kupho kubo kwenziwe kuwe, funda ukuxolela, ngoba uyofa ungaxolanga ungangeni la kumele ungene khona. Mhlambe futhi ufe ungamxolelanga lo muntu okumele umxolele, ehambe emhlabeni evalwe nje yilokuthi awumxolelanga, ey'ndleleni zakhe amele ayihambe phambili zivimbeke ngoba niyilungisanga leya nto. Kubalulekile ukuthandana, kubalulekile ukuhloniphana, kubalulekile ukuzwana, kubalulekile ukusizana, ngoba umzuzu nehora awaziwa. Appreciate impilo yomuntu oseduze nawe, ukubonge ukuthi uphilile naye. Bakhona-ke onhliziyombi abangafuni ukubona abantu bephumelele, kodwa impumelelo yakho ayikho komunye umuntu, ikuwena emizweni yakho, nasenhlizweni yakho, nasemicabangweni yakho. Akekho noyedwa umuntu oyokuvimba empumelelweni yakho uma sekushaya isikhathi sokuthi uphumelele. Ngiyahamba lapho.